lenkwini nami ngiphazanyiswa umbhobho ngabe ngiye kumanje Ndlamlenze inkosi yomaskandi le esizoyotha njengamanje no asiqhubeke nohlelo siyanemukela kakhulu Thibela siyanemukela kakhulu endaweni yangakithi ngakithi phela lana evela ngayo yeah.
ungabuza ngabiza ingoma yenkosi yamaskandi manje le ngoma ayiphansi le ngoma lokuthi angishiya ayiyeke le ngoma mina yami le ayiyeke le nto ayiyeke le nto asibe nohlelo asibe nohlelo ngophela lapha sayinda le ngoma academy noma ngibiza kahle fasala nkabi yami Sabe como academy siyacela ukuthi sibaphe simuphe nje ithuba sesho ngesipike sodwa nje bese sidedela into kakhulu ima kanje ebanzi manje are you ready for inkosi yamaskandi ayeye kuzani ayeye ayeye kuzani ayeye all right sizocela manje ukuthi inkosi yamaskandi ngizocela ukuthi njengamanje inkosi yamaskandi sisondele okay maneni oh izwe likaKhuba mathematics love hey kiveli bosi hey baluti kumangasha hey kiveli bosi ndot yanga gitilele balu no mangasha hikayala melele I'll show
Imfana ngenalayo. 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 Uthi imfana ngenalayo. Imfana ngenalayo. Uthi imfana ngenalayo. Nepila. Jalan basuga bapemu, jalan. Jalan basuga bapemu. Jalan basuga bapemu. Nepila watu. Yakojana. Uyayivumela. Who's Queely Pampana? Oh, here Tandi. Hey, Tandi. Oh, como sasoba, hincha, como sasoba, Hey,
Ninjani kodwa? Niyaphila? Zikhona insizwa la? Ake ngizwe insizwa. Wensizwa. Ah, phamantombazana. Ngicela ukuthatha ithuba. Ngicela ukuthatha ithuba. Ngicela ukuthatha ithuba. Ngicela ukuthatha ithuba ngokukhulu ukuhlonipha. Ngibonge ukuthi ngibe nani namhlanje. Kwathi makufika umyalezo noma isimemo esithi namhlanje ngiyamenywa la ukuthi ngibe khona ngavumela phezulu ngoba kade ngangifisa ukufika kulesikole lesi esinedumela kangaka nami ngomunye wayefisa ukufunda la kodwa ngithola ngalelo thuba no isizathu esasenza ukuthi namanje ngisangazi ngahlala kushuthwa nje kulelo class lelo no inkinga isime engangikhula ngaphansi kwase ekhaya kwakufuna ngitholakala umuzi uzoqasha kuona kukhokhwe ngenyanga so lawo masenta ayengekho ngadina ngawazanga ukuzofunda la imax nje ngoba ngayithola nga level 4 ngangifuna ukuyithola mhlambe la ko 7 nje ngithatha ithuba ngibingelele kuthisha omkhulu uMphemba mangithi Mphemba wena uthini nakho bese ngibingelela kuma stakeholders ngibingelele ke bonke ngeke ngibabale ngokulandelana ngoba mhlawumbe khona engizoswe ngimshiye kodwa nje bonke inkampani eyitheza zoba ingcenye yokuthi namhlanje zizosicobelela ngolwazi ngoba kubalekile ukuthi uthi ufunda nenhlanhla ke nina ngoba nisesikoleni kodwa niyatshela ukuthi kwenzakalani ngaphandle noma uyatshela ukuthi mawusuka la kumele uthi uyilungiselele kanjani uziqhubekele phambili thina siwathola ngawonke lawo mathuba lawo awuphuma uyibonele nje ukuthi ushola ngabe so nina mangabe nethini esesikoleni kube kufika okhuzane kuyi motivation wakodwa nje lokho awucaba ngofaile sokufika nje ukhuzane esikoleni hayi uyaphoxa hawu sokufika nje ukhubu ufaile kunjalo yabo sokufika nobaba odayisa imbuzi 30,000 hayi ngangiyithenga ayibiza kakhulu mbuzini lethi wena u30 askis so ngibingelela uthisha nabasebenzi bangaphakathi esikoleni ngibingelele nina bodade nabafowethu eningabafundi balesikole siphinde sinibonge ukuthi lesikole nisibeke ebalazweni ngokuyimisela kwenu uma ufunda nje ekhaya usuke ungafundeli wena kodwa usuke ufundela noma kuphakamisa nesikole uqobo ngoba ukuthi isikole asenzi kahle ngaba nekho baningi kangaka so ngoba kuya izingane ziyabaleka esikoleni esisuke singenzi kahle so ukwenza kahle kwakho kumema nabanye ukuthi bezothola lokho okutholayo cane ishaya elikhulu ihloko uMphemba kuyazi uMphemba uyena umuntu mhlawumbe ukenitshena ngazi mhlawumbe akazethi mangabe kanitshela ngizogcizelela uMphemba ongomunye umuntu esaqala naye iginqi akasasho nana ukuthi adlala isiginqa akazasho akazayithi mbibi awu
ukwembe madoda cha impela kunjalo ngizama nje ukucula sasifika sihlale la esaqashe komunye umuzo la wabiyela komabhilidi edlala iziginci engifundisa ukuthi kubanjwa kanjani ngafeyila ke iziginci ke angiphasanga ngoba ngangijahe kakhulu mina ukumemeza sabe siyoshaya komfule eMelmoto onange khonini sahamba sayoshaya koMelmoto lapha into nje mayineziginci nje sasifonelana kuphuthunywe kwaze kwaba ke nami kushaya isikhathi sokube ngiye eGoli sahlukana lapho ke ngoba yena wayifundisa la esewuthisha la khona la evela ngaye so ke hayi ukuthi sazana manje indoda engiyazi kusukela kudala ngingakaqali kwaqala ukuthi ngize ngiqale nje ngize ngithi ngiyacula uma ngihamba ke ngiyeGoli hey indaba yami ikhulu bafana bakithi mina ngithanda kakhulu isikole ngitshela futhi nginjalo nje nginomona ngingafuni ukuthi kuthiwa khona umuntu ohlakaniphe kakhulu odlula mina eklasini ngifundela khona lokho nje ngicasi lokuthi kuthiwa uhlakaniphe bani odlula mina hawu ngaliphi ngithi ngidlula ngaliphi ngifundele khona lokho ukuthi ngifuna nje ukunconywa kuthiwa yimi engibashaya amakhaya nangempela ngahamba angisho ukuthi nikwenze lapha esikoleni kwakunama library yabo lawo kunencwadi khona zothisha enama-answer ngayintshontsha lezo ncwadi bese ngifunda mina ahead ichapter ongakafika kuyona mina sengiyayazi uthisha mangale mathi yafundisa ngiyakhuluma nami khona la hawu khona la wazogcina nje omunye uthisha wazathi hayi awuzobachazela ngoba ngathi uyizwa ngcono into engishoyo angisho ukuthi kunezincwadi enginazo lapha ekhaya uyabo so ngendlela nje engangiyiqina ngakhona so makufunda into mina sengiya revise nje uyabo uma makubhala ka test ke la ngenze sure futhi makuthiwa banginikeze lokho kuthiwa iscope awayise kuyithele ke hayi ngoba ngizofunda into ngazo uzuyibone ngize ngilale ngo3 ekseni ngifuna ukuthola konke uma ukhona ngushile kwi-maths bayazoxula kwemfundisi kwafuneka achaze angichaze ukuthi ngishiye kanjani la khona la ngambuza khona wazi wathi hayi phela bengengikutholise konke ngifuna ukukhuthale ngoba masuthola 100 over 100 ngangicela qala futhi ukubhala mina angifike nje ngibhale sengiqedile sengiyaphumuza izincapha lezi utho uzenza ngcono useqedile njalo yabo so ke ngathi mangiqede esikoleni ke kwasho ukuthi ke ekhaya esikoleni sogogo thina bangekho lutho ngekho ngisho imali ukuthi ngoba photocopy nje yabo kanti nginaso ke isiphiwo somculo bengiyihlabelelela nje nefoni yami yayicela ama recordings ngiyiculela nje ngizazela ukuyiculela nje cha ngangaqonywa ke mina esikoleni sidala nje angaze nje ngaze ngathiwa ngijole esikoleni ngoba ngangafuni ukuthi umjolo ngapha imfundo ngapha yabo inhlupheko ngapha isihaqile yabo ozojola ngana bana airtime engekho yabo babe ngekho phela WhatsApp babe ngekho WhatsApp kwakusekhona please call yakuthanda please call lale kahle please call ekseni osengiyazi ukuthi ufuna ukubonana ekseni esikoleni sizohlangana esikoleni kwakusekhulunywa ngo-please call so ngangayingeni nje le ngoba isimo sami sasingekho right ugogo thina uyatshela ukuthi uma ujobe ilandela utavatava ngoba uzokhulelisa ingane yabantu izondlobani nawe ungenawo umuntu obodlayo yabo so uzosuqala nje enye indlela ifocus yakho angeke ikhohle phela ifocus uthi unengane ngeke futhi ukhohle ukuthi uyafunda so kuzoba kuningi ekhaya yabo so ngifuna ukunikhuthaza ke nami ukuthi engathi ningangishaye insizwa ngiyaxolisa ngoba mangabe khona ojolayo la ukhona ojolayo insizwa la
Onizingane nonke. Khona qalaza uNtuluntulu, ngaqalaza uMphemba. Yabo, ngiyacela uma ufuna ukuya phambili, focusa nje esikoleni. So ke bathi mangiqeda ke esikoleni ke ngingase ngihamba ngegoli. Nasegoli lapho ngangazi ukuthi ngiyohlalaphi. Awukhona mamncane wayesegoli ngathi mina ngiyobona phambili ukuthi ngizomisa kanjani mangifika phambili. So mangifika mamncane wayehlala nomkhwenyana wakhe. So kumele kulala ngahamba ngafonela abafana bangakithi ngahamba ngaye hostel amalala khona. Ngibuya ngidlala. Yabo. Ehostel abaqala ke bangihleba. Bathi hawu. Ungaphansi kwabantu nje obela yabo. So apha ukuthi kanti ngiyabezwa. Bayijethi ngilela ngiyabezwa. Atshela mamncane ngisabuyele ehostel akangizamela ngizolala khona. Wangizamela ehlotsheni sakhe ngalala ekhishini. Mayivuke kuseni nje ngangizogqanqama isizitshe ngeqa ake sokusileke. Ngahamba ngawusebenza eBusha ePitoli edrobheni. 2009 September. Ngiyosebenza eBusha ngiholo 250 ngeviki. Ngibele istimela. Ngayibeka ke le mali ngoba ngangazi ukuthi ngifuna ukuba umculo ngelinye ilanga. Sengizwile ukuthi uma ufuna ukuba umculo kumele ube nedemo. Uhambe e-studio uyocula bese uhamba ufuna ke njenge CV. Uhamba lalelisa yini lengcula la. Inkampani ke zikuthathe noma zingakuthathi. Ngayibeka ke imali ngiyibeka emva kwesixhobo. Ngibeka emva kwesixhobo ngoba ngihlasola ngazandla. Ngibeka emva kwesixhobo. Kwahamba. Ngaxoshwa ke manje kule Busha. Nawisa inyama eDebisini. Angiwisa le nyama kanti amakhamera azongibona ngeze ukuthiwa ngingasabuyi. Ngathatha yona le mali le u500 ngawufundela isecurity. Mangifundela isecurity kanti ngizoqasha inkampani egade eBusha. Sengine emnyango noova khona la ukuthi ngixoshwa khona. Leli ibhulala lahambela utshela umphathi wami la simfundo la. Kade sebenza la uzontshontsha inyama la simfundo kade sebenza khona. Yabo. Ngasusa futhi lapho ngawusebenza ke emgwaqeni ngadeploy kwezinye indawo. Yabo bahamba ngathola komunye umsebenzi security owawungena Monday to Friday ngafakwa nje omunye ubaba wangikhulumela. Yabo. Ngagada-ke lapha esangweni ngagada-ke iminyaka u4 nje ngisecurity ngihlala esangweni ngihamba ntambama ngiyele ekhaya. One day sengiqalile ukucula. Yes. Ngiqalile ukucula. One day ke sokufika amaphepha ke manje. Lawo newspaper Sowetan no Daily Sun. Ngi front page cabanga. So kumele ngithathe amaphepha impela ngibamzela amaphepha emahhovisi. No front page. Femashiye nganani. Yabo. Bevele bebuye bonke babe memene. Bathi hayibo, akuwena lo. Ngithi ngizoyipheka kanjani impela lo oveza amazinyo lapha uqobo. Hayi ngithi ngiyazama ukuyiphika kusho ukuthi ayibebone. Sengiyicelebrate ke manje khona la esangweni. Ngiyicelebrate. Babe othenga ilunch sebebuye bangiphathela. Hawu ngiyazizwa manje hayi. Yeah. Yabo. So manje kushuthi ngize ngicine sengiba nomuntu ongikhonzile khona ngaphakathi. Kanti uzovela promote ayosebenza kwenye ama department kwenye province. Mayifika lapha afika benamandla bese ethi hayi khona mina mfana manifuna iartist kona ama programs ala. Khona mfana ngambona esangweni lapha ePitoli. Oculayo nje impela. Yabo bese bevele bemfaka kona onke ama programs. Sebenza lapho ngihambe ngiqashwa aze ngathenga imoto. Yes. From esangweni ngicabanga mfana. Ngihlalele lapha. The time ulokhu uhamba uqashwa ke ilesikhathi abantu bekwazi uyapromoteka kalula kanjalo. Abantu ke benothando kakhulu nento engangiyenza. Yabo. Ngizama ukusho ukuthi ukube kuthiwa ngahlala ekhaya mina ngathi ngoba ingekho indawo engizoya kuyona. Angisho ukuthi hambani ningazi nyama. Kodwa ngahamba noNkulunkulu ngihlelele uhambo. Ngingazi nami, yabo. So kwesinye isikhathi empilweni ke kufuna ukuthi wamukele ukuthi uNkulunkulu ukupheni. Ungahalele komunye, wamukele nje ukuthi hayi
mafana ngihlala la eSangweni ngizohlala la isibusiso uzosiletha la engikhona yabo so ngina lento ke ukuthi angifisa kodwa ukuya esikoleni yabo ngoba nginawo lento ethi nginawo lento yokulidanyana nje ukuthi mangathiwa ngiyile esikoleni ngafunda ngizoqeqesheka kahle ngizenze izinto engifuna ukuzenza ngoba imfundo ibalekile noma ungawumculi noma ungayini imfundo ibalekile ngoba uma umculi ungayile ngisho esikoleni ushiwa ngisho ibhanwele yaphesheya ngoba awuboni lapho ukuthi i-boarding pass le kubhaliwe ukuthi kubhodwa ngo-6 kwakubhoda lokho kubhaliwe ukuthi boarding time awanothi yini naleyo noma ucaba i-boardroom noma yini yabo so kubalekile ukuthi uma ngiqashwa nje ufuna ngithumele i-invoice ufuna ngizenzele mina i-invoice ngiyithumele yabo bhala incwadi akusafani nabaculi bakudala yabo yonke into manje i-paperwork kufika ngenyanga itatimende ezisho ukuthi udayise kangaka thumele i-invoice kumele yonke lonto ukwazi ukuthi uyakwazi nawe ukuthi uyicheckele wena kunenkampani ezisi-approachayo eyifuna ukuthi zisenze amanxusa ama-ambassadors yonke nama-contract omele uyifunda yonke into isikole manje uma uyeka isikole usuqhashazwa into ongakaze uzuyibone uqhashazwa ngisho lo mfana ojola naye because sokumele uthembele kuyena angithi unawo lento ekhanda ukuthi wena vele esikoleni awuyanga yabo uzoba ngaphansi kwakhe ngisho ungasathandi ngisho ngakuhlukumeza uyayibona ukuthi after yena unampilo kanti uyahlonishwa umuntu oye esikoleni wafunda wasesebenza nami mangifika ngishela ngiyabona hayi ngishela intokazi la futhi ayincengi mina engicengile futhi mawusixhapha zokushiya kanjalo ngathi uyasebenza yabo kodwa uma ngabe uyeka isikole walaqaza phansi yonke into zogcina usohlangana nathi lapha sesithatha ulift bese egcina nami sengiyashela phela uyabona sengiyashela usuyangiqoma nje awusangiqomela khona uyangithanda soqomela ukuthi hayi ngoba uhleli kahle esitulweni yabo so kubalekile empilweni kufuneka ube nenkani nje yokuphokophelela phambili noma bengathini angikhathani noma ngathini kunalento futhi eyenzakala uthola ukuthi okay sebedlalileke ngawe mhlawumbe ngakuthola umntwana akusho ukuthi mawusuthola umntwana impilo izimile salingane yakho ngabiyancela ngakuyinika umama ngakwenza njani qhubeke nesikole futhi ke mawusuke waphinde wavuka nolaka kakhulu ngoba usukuswazi ukusenge ngawe awufanga umuntu ongaze azawo so kubalekile ukuthi uqhubeke noma sebethi ngeke uqhubeke futhi uziqhaje uqhubeke ungashintshi indlela yona ungasho wena ngoba sengeke ngashayisa sokufela mina kube khona la ngezohamba khona hamba khona impela nabantu abangaze beze beshayisa ngoba uwena ophikelele kuphi empumelelweni sokunzima kakhulu kweminyango manje phandle sokunzima ungcono wena osesikoleni ngoba ukaboni kwenzakalani liyasha nemisebenzi ayisekho uma ngathi ubalekela isikole umsebenzi utholwa awusatholwa umuntu sidala yabo so akusenje ngoba sokufuna uma uqeda esikoleni usuyazi ukuthi uma usufundela university sokuzoba lolu uzothola umsebenzi so kumele manje uma usuye university ufundele impela uphinde ufunde khona university uphinde futhi ufunde kuzoba lula uzodlula ngisho nabanye yabo so sokunzima kakhulu uma ungathi ngempela nesikhathi sokudlala njengamanje hayi ngavele uyeke kwamanje ngoba ayikho kusho ukuthi into phela ngabe uyayenza yabo into engayisho nje ukuthi iqhubekani nifunde siya understand futhi ukuthi akubona bonke abawuphumelelana abawuthola imisebenzi ngoba behambe bayoyikhandla khona abaneziphiwo zabo kodwa isiphiwo sikufice vele usendleleni ukuze mase ngasahamba isiphiwo kahle uzokwazi ukuthi uhambe uyosebenza umsebenzi ofundele nangizwa ngithi ngasho ukuthi yes nguthisha nangithi yes sir uthe yes sir yeah so ilokho ke umphako ebengithi anginiphathele wona namhlanje ukuthi angifuni mase serious kangaka hayibo oh funa umuntu oke waphinde wavuka ngantona awuzi
uzele zithi wow. So kwalapho njalo mabhala mina ingoma zami kakhulu inomlayezo. Ngicela mawuyilalela ukushiya eceleni ukuthi mhlawumbe uthi noma udansa bese uba wedwa nje ulalela ukuthi kuthiwani la. Ngoba ingoma zami ngomningi izoke ikhuluma nomuntu, ikhuluma ngempilo yomuntu. Yabo khona umuntu osuke selahla ithemba kodwa mayengilalela uthi bese yelapheka. Kunengoma lapha ethi shiya ke le ngiyayibona le. Kunengoma lapha ethi isimilo sami sangiphatha nabafana. Mangithola umfana nje vele ngithi ngitshela ukuthi mina sengithanda ngempela umfana uzodlala. Ngize ngicine ngithola umntwana umfana uyadlala. Yabo babone ingane zami cela umuzi amangize ahisimilo sami sangiphatha nabafana. Ahanthola umfana Hismilo sam sangiphatha nabafana. Hismilo sam sangiphatha hismilo sam. Hismilo sam sangiphatha hismilo sam. Hismilo sam sangiphatha hismilo sam. Abona ukuthi angiphe babone ingane zami khulusi namangizenzanga. Hismilo sam sangiphatha nabafana. Yabona ukuthi umlayezo uthola wonke. Kunabantu abashelelela lingani besheleleliso. Awuyiphinde kuba. Kizoyiphini. Ikakhulukazi laba abantu lamantombazana ayiphethe kahle wona linge alingwa kakhulu. Ngoba yena usuke iphethe kahle eyitshela ukuthi umfana umthanda ngempela. Kanti umfana uhlushwa inkanuko. Angeke uhluleke ukubona umuntu okuthandayo njengentombazane. Amantombazane nje awakwazi ukubona abantu abathandayo. Maka bomgoqa nje komfana awukeke hayi ke. Nginamanga kanti okulova ke idlalela nje kufuna ukuyoxoxa njalo kwabanye olova ukuthi hayi yabo so ngicela niphathe nje kahle uthe umunye umama bekhulumela wathi vala wathi vala uthe usevala wazona 35 hayi ngeke hey kulele kuwe ntana kulele kuwe hey kulele kuwe ntana kulele kuwe hey nomungaivala hey wena hey nomungaivala
masulwe engathi noma ona ngishe shayito wami manga ngona ngishe engathi ndodana ya uma ngangona ngishe engathi ndodana ya uma ngakuye mancaben engathi noma ona ngishe Oza thibela uzobingelela oza ntibana Ubala ukuthi wathombo la u Hey Oza ntibana unetalent Esibaba izabo ethelela kuba Oba yiselika kuba elika kuba elika kuba elika kuba selika kuba elika kuba elika kuba elika kuba sisalinde intibane ne ngicela ukudlulisa nasi isipho bese ngihlala phansi Mangifika mina kubantu abasha ungakadlulisa isipho ake ngufazela ngoba ngikhona manje last 1 minute ucela 1 minute ne Othi ngisiyeke lesipho ngasasini All right lalelani ke lalele nimzwile uthuthela umpungose uthe saqana iginqa ngithi Senqamba manga ngithaze ngintshela All right cha uqinisile kodwa nje kakhulu ke uzofika uzobonga lapha ngiyaxolisa kimi interrupter kule program engizongena kuyo ngo4 manje ngenzela ukuthi ngisheshe ngidlulise lokho ngoba khona kufanele ngilungise njengamanje saqala na impela qinisile wayesithanda futhi isikole njengoba ethi wayefisa ukuzofunda la wayekhuluma nami lokho ngoba imini mthisha wayefundisa la azi mina lapha ma kuyoshawa icathamia kulento le okuthiwa indoko ama culture masifika lapha enkandla aqaleze kimi lapha zothi nazi ezami lapha zale imandaba esibhakabhaka sihamba kanjani awuyibheke yabona lapha sithi ukuyibheka bheka bese ngena ke lapha ngisazi kwakwina wathi umthi yakohla lwina njalo indaba zesicathamini right nalo yababoshaya insimbi samkhumbule mashimani lo yababo sishayela ibasket lo shaya insimbi ayushilo kwayesichaka ngizwile ukhuzantheni utheni kwayesichaka ngithi angisigwilike mina nganginegalofu lengaka manje useyisigwili useyangedlula lalela ke yilo ke leli galofu sasihamba ngalo ke siyofuna lo bhesigida lo baba wale ngasevuleka sasihamba ke lapha siyoshaya sihlanganise afike lapha siyena sesiqwini lapha siyobhatanisa abangekho la kwakukhuzani kumabhilidi kuyimi kuthibela kumajola walapha kodokotela lapha kwamajola kube wani wakhanyina nihamba naye Mtenzi khona lo wemnyama nani bathathu phela Manuel la khona ogcina lapha shona uThembo awangazalwa le all right manje ke bengifuna ukuthi ke ngisho kanje abantu abami ngoba etsagcina sihlukeneke yini abafana basememoto nempela sagcina sihlukeneke wahamba ke icareer yakhe ke yavelela manje ke ngifuna ukumbongela ke akaze ngimbongele ndawo akaze sihlangane
ngiyambongela ke he is one of abantu abavelele lapha enkandla inkandla inabantu mhlamba engibaziyo mina mhlamba close to 10 abavelele ukhuzana okay yehlisa umoya limit all right yehlisa umoya ukhuzani uncamalala ungekhehle ukuthiwa uncamalala lo president ubaba uNtuli upremier angithi unomuntu okhonya lapho kuthiwa ungizwe ziyakhala ukhona ubaba kuthiwa ungizwe nawe akhonya lapha enkandla ukhona Dr Mahayi kukhona ulimit ngoba denisho angithi nabanye so ukhuzani ubalwa lapha enkandla nje nabanye abantu abavelele ngiyabona ke emhlabeni eSouth Africa ngikhulumela lapha enkandla ngakho ngiyakubongela ke Mfoka Khuba wayibamba yabambeka uNkulunkulu akubusise ukuqhubeka amen ngizokukhohliwe igama ngizomkhumbula ungibala nongezwe Mfemba ungibala nongezwe hayi no uqinisile ungizwe enye insizwa yala enkandla nayo esihambele khulu ibanga eyazi ngisho lapha esingazi khona asishayile ihlombe nje ungizwe waphela umlando awuguqulwa ukuthi umuntu nezwana noma nizwani kodwa mangabe umuntu wavelela nje ngeke ukushintshe futhi lokho angithi nami kukhona okuningi lapha ngisiza khona kuze ngikwazi ukuhamba nami ngifike la engikhona nezo so ngishiya ke isipho bese ngiyohlala phansi ngiyibongela nje ngizwile ke la esikoleni thwa kunama streams awu7 awu8 awu8 aswabale yini science in Maskandi agriculture agriculture commerce languages services technical humanities hospital yini defender yini services awu8 ne ngicela kula ma streams awu8 akhona awu7 futhi awu7 angizwa ngoba nami stage awu7 bathe science commerce services languages agriculture humanities technicalities EPS8 ITNS8 Maskandis okay ngizwile kuthiwa sokuvuliwe ku-apply ngithi ngicela kula ma-streams ka-7 othisha benginikeza ingane nga-10 per streams ngizozixhasa azizokhokha lutho ngizoyifanda ngoku-apply neyazo ten per stream ne 10 per stream ngizonilekelela neyazwana ibona othisha bazobona ukuthi sokuvuliwa ngivele u-apply kwimanje bazongitshela othisha ngenze imfanelo zakhona angazi ke bazokhetha kanjani angazi bazokhethani hayibo no ibona bazobona bakhetha kanjani lokho bengithi ngifuna ukusho njengamanje niyazi infisela ke inhlahle ngathi uNkulunkulu anganibusisa ephase nonke futhi nonke nje banila engathi uNkulunkulu anganibusisa lo uNkulunkulu othanda mina nobheke mina onguyinisa kuyona yonke into engathi ngangena kini ninqobe yonke indawo
niphase yonke into enifunayo niphase ngisho ungasafuni lokho uphasile nje imisebenzi mayizise nga5 ukhetho uthandayo kodwa nje masekwenzeka njalo usuthi njalo usungivalela ngaphandle njalo kodwa ngiyasho lana ngiyabonga nibahleke niyezwa niqoka kahle futhi ni clean futhi nezinsizwa ngebonile ziyashutheka zonke ngiyabonga ngathi uNkulunkulu nganibusisa Rosa tuwele ya, alright. Ngiyabonga kakhulu. Sanibona. Njani? Sengiletha lapha mina bengazikizana. Base khuluma ubhuti omdala sekuphelile ngiyaphila. Khose wona Yaphila ibanga lapha. Bafethu ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge bese ngiyabingelela. Ubonga mina. Kusihambele isikhona lapha emva kwami. Ngiphinde ngibingelele kubafundi balaphefela ngaye. Ngiyacabanga mhlawumbe namalungu omphakathi akhona futhi ngiyabingelela. Igama lami ke mina nguThibela ngumfowampongo sephansi la eMandaba. Sebengazi ukuthi ngiyintibani. Alizibanda lapha. Alihluphi nje. Alimhluphi nje umpemba. Cha ukuhamba nje emazwini ekade ngilalele nami kukhulunywa ihlezi lapho ukuthi hayi bafethu imfundo ibalekile. Akukho kubaleke nje ukuthi othisha bamphambi kwenu bahloniphe nilalele konke abakushoyo niphase nakhona maniphasa niphase nje kahle nje. Mhlawumbe manibona thina ke ngoba ngiyazi khona nje mhlawumbe uyibone intibane nje lapha. Nayo intibane yafunda. Yaqoka ijazi. Nayo intibane yafunda. Yaqoka ijazi. Nginaba professional too. Ngeke ngezwe nje usiso bekhuluma la ekhuluma ngendaba engineering ehamba izofika ukuthi wenze i-artisanship idlule njalo ngizwe ekhuluma indaba ukuthi ugcine seyilecture kanjani njengamanje kwi-management. Nami ngiyenza yona ke engineering sisi ngaphansi kwabhola making ngi-artisanship. Graduate. Esibile i-profession yami. Ngiselapho nje. Mhlawumbe ke bangibona ngabantu bafethu sisegingcini ke thina ke ngisebenza nenkosi yomaskandi kodwa sihlomile. Mhlawumbe ngilala phekwayo nje lokho nami lapha ekhaya. Ngiyaqinisa nje mhlawumbe yikho kwenza ukuthi nanokuthi bangilele ngingaqwashi. Ngoba ngiyalaphekwa. Yabo. So bese kuthi yesibili yileyo nyawo siyagida. So bafethu ngikho ukuchaza ukuthi ningasibuki silapha nisibone nibone ngathi impilo nje inje yalapha nathi khona lesisuka khona. Kube yibanga elide akuvelanga nje walula izinto zaningi sekuchazele kimi ngiyenza lokho ngithandabuza ngilande emuva ngichaza ukuthi indlela ibe kanjani kodwa nje manje sibona silapha kungabe ukuthi asidlulanga la esikoleni so wonke umuntu ufundile. Siyacela ukuthi nani nifunde njengoba silapha nje phambi kwenu sizwe kuthiwa hayi nagcoba impela nashiya umkhondo ngoba ama-results atholakele emva kuba nifike evela ngaye abe mahle kakhulu. Ibandla eligolozayo lapha lehlisa inkani. Sabonga kakhulu. Awusaquli. Bathi ngibaculele. Nifuna ethini?
angifuni ukuzwa makhehla wemsukela endleleni yami angifuni ukuzwa makhehla wemsukela endleleni angifuni ukuzwa makhehla wemsukela endleleni yami angifuni ukuzwa makhehla wemsukela endleleni ngithi angifuni ukuzwa wemakhehla wemsukela endleleni yami angifuni ukuzwa makhehla wemsukela endleleni